Indawo nje la ekhaya imawunes kaKhisimusi mntanami. Ikuyini? We kuzomele ungilandele mntanami. Kuzomele uphuthume ngiyakutshela njengamanje. Hayi vele angikho phila. Okay, uzophuma lana mntanami. Uzohamba ibanga elingamakhilomitha ayisihlanu. Yebo. Unyuke izitebhisi. Yebo. Kunamahlahla-ke lapho uzofika umvule khona. Uzoyibona ke mawonesi mntanami. Ithathele mawonesi. Uyishuthele ephaketheni lami okuyigwane. Igoqe. Uyigoqa nangethawula. Uyifake esutkesini kayise bese uyifaka kuwodilophu bese uyakhiya. Ukhiya uhlale kuwo. Yabo! Yabo! Mama mama mama. Sengibuyile edilobheni. Ngena. Sengibuyile edilobheni. Umuntu okhathele. Hayibo. Yabo! Kwanuka imayonese nje. Kwanuka imayonese. Yabo, kwanuka imayonese la endlini kwenzenjani? Yabo, kwenzakalani ekhaya? Mama. Kwanuka imayonese seniyivulile lento sekhisimusi. Angasivule. Hayi, ngeke niyivulile sengizwile. Ubesuyaphi? Uzobona ntwana. Hayi, ke ngifonele omalume bakhe eGoli behla yikho le nto lena ngidinga Imithingi yomndeni ayikho. Webhodle. Ngilika lapha egoli lomfana lona uDamo. Usevule ibawo imame sikaKhisimusi. Angiyivula ilumfana makhelwane. Ngifonela inkosi yesizwe njengamanje. Uyadelela lona mfana. Umfana makhelwane. Angiyaze yenzeka le nto lena selokhu kwathi nhlo, selokhu kwathi nhlo. Wewe weshamasa nkosi yesizwe. Ebo. Umagomede lona lapha impela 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 esigodini sasenhlolini. Ehhe. Lo mfana lo udama usevula imali esikaKhisimusi ngicela ukuhlaba umkhosi nasey'nduneni zehle zifike ngempela phansi kwesihlahla esitolo. Uyadelela wena mfana. Ake ngifonele umfundisi webandla manje uDlamini. Baba sibalikhulu. Akuthi nje impela enkonzweni. Thula thula usilo tu. Lo mfana uDamo usevula imayonesi kaKhisimusi. Ngicela ufike emhlanganweni obizwe inkosi yesizwe esitolo. Uyadelela lo mfana. Ngifonela amaphoyisa njengamanje ngifuna angiqonde kahle.